Thandiwe Biyela, ngisuka eShowe. Into engilethela namhlanje ibuhlungu kakhulu Nkosi yami. Njengoba ngagcine kade ngishilo ukuthi ngathandana nomuntu oyiNigerian, ngahlukana nobaba wey'ngane zami. Njengamanje ngizocela uxolo ubaba wey'ngane zami. Ngiyacela kakhulu ukuthi angixolele ubaba wey'ngane zami. Kukhona konke nje okwenzeka adlulise sikwazi ukuthi silungise izinto ngoba nami ngangikwenza ngangikwenzisa ubumnandi nje okudlulayo kanti angazi ukuthi hayi kuzongiholela ey'ntweni ezimbi kangaka. Yebo, ukuxolisa nje ngizoxolisa. Ubumnandi engikhuluma ngabo ubumnandi basekamereni ngoba kakusawudideka nje kakumnandi kakhulu iNigerian lalingenelise embhedeni nje li-right ngayo yonke into ngaze ngabona ubaba ey'ngane zami engeyinto yalutho futhi ngingayiboni ngiphinde ngithandana naye. Ele.